Eka! Emzizile ngako. Oh, madoda, eka! Mot. Ngofuna ukuzalikhomba ngaphambili, mot. What's it? Ufuna ngabe usesikoleni manje, time about school, man. Ufuna ngalimata la ekhaya. Papa, bangixoshile. Kanti i-stationary sami masikaphelile. Ngabuyi singakapheleli esikoleni. What's nithengile mina ama-station brothers akho sonke nakhumbula man. Nimabhuku, isithukhwaya, nithengile amafayile, nithengile naloko kunamathela lokho. Niphinde nathenga futhi nama-ballpen, nama-pencil. Yini moto eshodayo mani ngafuna ukunithanyisa mani ngibona namankingi la. Papa, manje kushoda 24 yamathishu, 12 yetingwa, iparafini, nema-air freshener. Yimi tholo kaJames, wazipho. Niya esikoleni kumbe niya ehostel. Ucabanga ukuthi inkuphi la kuse-Pick n Pay. Lungadodlakala mina. Itishela yakho uyibona. Ungumeste Masuku. Asabheke manje. Ungaze kube sebusuku. Ningijwayela khabi lesikoleni sini. Ulandela. Papa, onhlala lesikoleni. Yona ukuhlaza kwini ni baba yakho ma. Hawu, Busimelane. You look like something bad is imminent, man. Kwenteka? Hey, yekele ima Eminem netso. Wafuna ukuthanyisa wanibona ukuthi nikwate nijola nelwabo. Yini nginiva? Angiyiva ngemayindlebe yami. Ikhuluma imfana. Yehlisa umoya baba Simelane. Papa, ukwadela ukuthi ningixoshile ngenzaba ye-stationary sami. Hayi babe kungumthetho la esikoleni vele ukuthi umntwana akamele ukuthi aqale kufunza ke. Stationary sakhe singaphelile. Bonke abantwana bayakwadi lokho nebatala. Ndoda, yini engakayithengi eku-station brari evimba intwana ukuthi ingafundi? Anikathengi imasibhuku. Anikathengi ima-tripod le. Anikathengi ima-ballpen nama-pencil. No, ntela ngetisu. Bafunda ngetisu la manje. Kube sekune-subject yase-toilet. Buka la, awuntsheli futhi ukuchazele kahle ukuthi iparafini ingena kanjani kuma-station brari. Isinefu singena kanjani ngoba le mntana yithi nifuna nesinefu. Imadubula yo ngiyifuna nganti kuma-station brari sevantwana ka. Niyafunda la kubo nethaka. Babe Simelane yehlisa umoya babe. Akukho lesikubhalela lapha kule list leya lokungabaluleki. Lo madubula babe sowuthela lapha etoilet ukuthi ilitoilet lebantwana linuke kahle. Bese lo paraffin nemakhandlela senela ukuthi njalo ngabo lesihlanu sibendela ipolish babe sebagcobisa ke bayaklinela ukuze ukuthi bafunze enzaweni ehlandekile. Siyacela babe sicela ukuthi wehlise umoya. Ndoda, ungatheli ukuthi nehlisa umoya mina. Imntana yami niqoshile la. Ninenikoka ngani? Ikuphi imotifu yethu, mina mani kangabe usibo besikhumula Bruce ukhule ngetibula lapha emsabathini lapha. Sisisilile. Nina School of Cheese Boy le kumbe school yeMkhothande. Lungadodlala la. Next week unositshela ukuthi sithe nepetrol. Jike nisitshela ukuthi kude imalahla kude ne6 kuyafunda la kumbe kusemcasweni. Yini enye landelayo? Jike nositshela ukuthi umntwana ngeke izifunde singakayithengeli ilihiya lenje tine letipalo nebuhlalu nesiphatho. Kahlayo yini wasikoleni. Hayi ukuthi ninomonite tinto emakhaya nitshela thina kusithenga kusesitolo senu la nigroza la esikoleni. Jike nositshela ukuthi sibuye ne-aromenti nima-cooking bawusayeda. Babe Simelane ngicela ukuthi ulalele. Bhuka imntana yami yayiyekele emasimba emasikoleni banifu ngizoyifundisa mina ngeke mina ukuthi past continuous present mina wes. Ikhona nemakhokomelona lapha izomtshela ukuthi ikhanda emahlombe imkhaboneti ubuno emasicongolotwane emazinyo impumulo nemsisila konke. Yini manje masicongolotwane? Igogo yakho asambona si. Papa, wamosha.